Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ugeza izitsha. Ukuphupha ugeza izitsha kungaba nezincazelo ezinhle kakhulu empilweni yakho. Leli phupho lingabonisa ukuthi ufuna ukuhlanza izinto ezingezinhle empilweni yakho. Mhlawumbe imizwa yakho, ubuhlobo noma izinto ezikucindezelayo. Ukugeza izitsha ephusheni kungabonisa ukuthi uzimisele ukulungisa amaphutha noma izinkinga empilweni yakho. Leli phupho lingaba uphawu lokuthi uzothola ukuthula njengoba ukugeza izitsha kuhlanza futhi kususa udoti. Kwezinye izimo, leli phupho lingaba isixwayiso sokuthi kumele uhlanze izinto ezingacacile noma ezingaqondakali empilweni yakho ukuze ugweme izinkinga. Uma ube nalolu hlobo lwephupho, kubalulekile ukuthi uhlambulule izinto ezikuzungezile khona uzokwazi ukuthola ukuthula empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.